Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenyankomo Msavukazi Mvuleni, intokazi ezalo Mamkhize. Namhlanje nginamkela kuhlelo esibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So ngivashela ubhuti wami ozongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa usinamhlanje ayibeke obala yazeke. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawona? Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Uhlelo lamalo ngivumeli ukuthi ngikubuze igama nesibongo because sobe sikuqutsile ebusweni. But ngiyadinga ukwazi ukuthi ukhulele kuphi and benjani impilo yakho sakhula, ukhulele phansi kwesandla sika mama nobaba o ugogo noma ihlobo mhlawumbe ungahlobene nazo ngegazi because kuyenzeka. So ngidinga nje ukwazi nje la ubuya khona usibe kunjani isimo. Ukukhula kwami ngikhulele Lamonti. Oh, uzalele khona. Yes, ngizalele khona ilapho ebekuhlala khona bakubo malume. Okay. So kahle kahle ukhulele esidini la kamama, ekhabo mama. Esidini la kamama. Esidini la baba? Esidini la baba basakhona bayaphila. Isendwedwe khona basakhona bayaphila kuyikona ukuthi ke abanye behamba indawo zabo, umunye ahambe kanje, umunye hamba uyisebenzela ePine Town yabo izinto ezikanjalo yabo. Ngabe mhlambe bebekubheka financially now sakhula esidini lasekhabo mama noma bobuyiphilela nje wazi ukuthi ubhekwe umama phela? Bengazi ukuthi ngibheke umama kuphela ngoba uyena owazi, uyena owayazi makushoda, uyena owayazi mangikhala ngasamething ukuthi kumele enze njani. Uyena owayengisiza nangezinto engangifisa ukuthi ngifezekise, amaphupho engifisa ukuthi ngiwafezekise empilweni. Ngabe mhlambe uke wabuza na ukhulu ukuthi mama kanti yini ngingakhulanga phansi kwesandla sakho nobaba nibambisene noma bekuyinto nje ikude kunawe ukuthi uyibuze? Bekuyinto ekude nami ukuthi ngiyibuze ngoba bengithatha ngokuthi nabo banezizathu zabo ekuthenini ugcine sekukanjalo, umunye esedonsa wabheka le nomunye wadonsa wabheka le ngenxa mhlambe izimo zempilo kanjalo. Okay. So una ama siblings noma mhlambe ukhule uyi1? Nginawo ama siblings, umalume waboshwa. Waboshwa kudala. Ihlobo zami enginazo angihlali nazo. Okay. Angihlali nazo, zihlala eLamonti. Angisahlali nazo. Okay. So yini ke lo ofihlile ofisa usinamhlanje yazeke kulomuntu lo ofisa ukumconfessa ofisa ukuconfessa kuyi? Lento le inzima engangokuba angazi nokuthi ngizoqala ngakephi. Mase ngithi ngiyaqala. Kodwa ke ngizokutshela nje sisiwami. Ngangisebenza ngonyaka ka2022. Okay. Sasisebenza eMasoshini. Oh, buyisosha? Yes. Isosha efishela kanje? Ngiyadlala kusiyama ayibonga ngithathi nawe. Ngiyijobisela ya. Hayi akunankinga. Okay. Kade ngijoni ngonyaka ka2022. Okay. Emsebenzini kwanginezikhundla ezihlukene. Eziningi ezihlukene, khona i-department edila nabantu abalimele, khona abantu ekuthiwa makiwe empini. Kube yibona abaphushwa phambili ukuthi bahambe bayolwa empini. Vele abantu abatrainiwe ukuthi benze lo msebenzi loyo. Njengoba uthi wawuyi okusho ukuthi into esedlule leyo. Usho ukuthi into esidlule leyo. Uyeke nini noma waxoshwa noma ukwenzakalani? Ngiyeke ngawo unyaka ka2022. Bo kade ungene nini? Ngingade ngingene ngo2013. Okay. Yeah. Usihlalile kona. Hayi wona bengase ngihlalile kona kufana ngoba phela umsebenzi. Okay. Nganguthanda futhi lo yamsebenzi lo ngisebenza kuwona.
still ukuze kwenzeke ngathini ngasho ukuthi kwenzeke iphutha ngasho ukuthi iphutha nje kwangafanele lenzeke uyabona mangabe mhlambe nisebenza nobabili mhlambe nise esipanini esisodwa kuyenzeka ukuthi mhlambe kube lezo zinto lezo ezokwenza ukuthi ningaboni ngasolinye okay so sasiphila kanjalo nje noza kwethu kuba ukuthi mhlawumbe masikhishiwe kuthiwa sihambe siyojima mhlawumbe senze izinto zakhona kuba khona mhlawumbe ungaboni ngasolinye uthola ukuthi omunye usebona omunye enza kangcono kunomunye mhlawumbe izinto ezikanjalo yabo so lapha into eyenzeka ukuthi khona ungathini umfowethu ngoba ngangimazi ngase ngimazi sasazana naye kodwa manje impilo yakhe i-lifestyle yakhe yayingekho right yayingekho right wayinayo lengqondo leyo ukuthi umunye umuntu umbukela phansi ngoba wena ngoba siswami indlela ayebehavior ngayo nangendlela ayephatha ngayo emsebenzini wawungeke kusho ukuthi sisebenza ndawonye so bafo siyazana yabo sometimes akafuni nje ukuthi akubukanise nabanye abasebenzi sisebenza nabo ngalesa sikhathi angihluphe afuna izinto zami ngenkani athathe mhlambe ngabe ubafo lo ubefana nawe ngokuthi uphuma endlini eminyama noma mhlawumbe ubeyingisi noma ubeyindiya uphuma phansi kwayiphi indlu ubafo lo siphuma naye endlini eminyama okay siphuma naye endlini eminyama besazana nje ngaphambi kokuthi singene kulo msebenzi lo ebesikuwona hayi umfowethu ngingakhola ngilibele ngimkhuza kodwa ukuthi hayi akwenziwa kanje ibehavior yakho kufanele ibe kanje phambi kwabantu noma uphakathi kwabantu manje ukubukanisa nabantu wenzani mhlambe ungabe khona amagama abuhlungu awakhiphayo noma udlalisa kabi yini la yenzayo ongayifuni ngalendlela ukuthi wafinyelela ekuthenini umkhuzi usibafo iyekele manje lento le angiyithandi mina ayingichazi ube yini le beyenza kahle bekukhona amagama angekho right abewasho phambi kwabantu shuthi ngasho ukuthi lapho mhlawumbe wayenzela ukuthi abukwa abantu izinto ezikanjalo ngami mhlawumbe asho izinto ezongi-offenda mhlawumbe azaziyo yena ngami abangazazi abanye abantu so mase ngimrealizisa mina leyo nto ngimtshela ukuthi hayi bo izinto zami ezipersonal lezokhuluma ngazo phambi kwabantu esingabazi la so yena bekumjabulisa nje lokho ukubona abantu besizakele ngami behleka nje bekumjabulisa yena mina kuthatha isikhathi lokho ukuthi ngikunderstand futhi ngizosho nje ukuthi ngagcina ngingakunderstandanga kahle engangokuthi ngagcina nami sengicabanga ngenye indlela kanjani what do you mean wagcina usucabanga ngenye indlela mangithi ngagcina sengicabanga ngenye indlela ngichaza ukuthi ngagcina sengimbona njenge-threat empilweni yami ngagcina sengimbona njengesitha umuntu engeke ngiphile naye umuntu nje engingafuni ukumbona nokumbona ngoba wayeyenza le nto yakhe njalo mayeyenza uzovuka ukudina ongakazi ukubona bekuzwela kakhulu so uthe uma umkhuza ngale nto le wayekela noma uye waqhubeka ephindelela ngithe ngima ngimbonisa lento wenze ngathi uyezwa yena
wathi ukwehlisa kancane isikhashana nje esincane ngabona nami ukuthi hayi mhlawumbe usazoshintsha mhlawumbe uyayidlalela into kanjalo yabo. Hayi umuntu wakhona ngelinye ilanga phakathi sishintsha lapha kuma changing rooms sesiqeda ukuhamba kuyotraina umuntu avele abiza uma wami ngegama amgagule ngegama phambi kwalabantu laba esisebenza nabo. Lokho kukhombisa ukuthi shuthi mina angiyinto yalutho ukwazi ukuthi nje avela abiza uma wami ngegama noma kanjani phambi kwabantu masikhuluma. Umbiza ngegama nje uthini umuntu omdala? Kuyaxoxwa la sihleli siyaxoxa sisiphuma ukuyojima ngithi siyashintsha fanele sigeze sishintshe makuxoxwa kuyayixoxelwa kuyayidlalelwa nje nami ngiyakhuluma ngithi mina ungangifanisi mhlawumbe nolokhu njani noma wakho ekhaya umuntu ohlezi ekubhekile nyokuba uthi ngikuthathele amasokisi lapha ngithi mina ungangifanisi noma wakho umuntu owazi ukuthi umuntu ngifuna ukuthi avela axhumahlale yabo. Yena ke kuvele ngathini kwenze lokho ukuthi akhulume ngendlela engekho right. Athi ngikufanisi noma wami oqala wena uma wakho masibanibani kukanjani yabo. Avela akhulume ngento ayaziyo ngami personally ngami njengoba sazana sobabili. Laba abanye abazi laba abanye sebezohleka ke behleka leyo nto leyo sebezosizakala. Then mina lapho sengizofila engazuthi nje ngathini ngathi ngithatheka kancane engathi angihlonipheki kanjalo. So wasebenza njani ke ngalokho usumkhuzile aqhubeka iphindi into eyodwa? Uye wathatha siphi isinyathelo? Ngabe mhlambe uye wa reporter kubaphathi noma wazenzela ngendlela yakho okuyini lokho? Ngahlala phansi ngacabanga ngoba kahle wena sisiwami lezi zinto esasizenza lapha akuzona izinto kwangingadlalwa izinto esasizenza lapha wawufundiswa ukuthi if i-enemy yakhe iqhamuka mhlawumbe nisempini mhlawumbe ufuna ukuyisusa endleleni before yona ikususe eqala noma vele iyakuchukuluza iyakuprovoke kumele uvele uqede ugadla kuqala ngangikholelwa kuloko nanezinto ezazenziwa lapha zasizishintsha inhliziyo yomuntu. Okungangokuthi nami zangishintsha ngaze ngagcina ngacabanga ukuthi hayi ngeke lo akufanele ngabe ukhona ngoba umesa khona shuthi ngizoqhubeka ngifile ngale ndlela engifila ngayo angiveli ngimsuse nje once. So ubhuti lo okhuluma ngayo uma umbhekile ube umuntu mhlambe oyinsizwa mhlambe nesigubo sakhe ngokudaleka kwakhe mhlambe ube giant noma ubumbuka nje samuntu ongeke nje azakubinde enhloko. Hayi yena bengimbuka njengomuntu ngoba besontanga like sabantu abalinganayo yabo benawo yena umzimba lo mzimba wakho ubumenza ukuthi agcine eqhwaga abanye abantu azizwe ngathi yena uyabo he's above than all of the people yabo leyo nto. But ke lento yagcina ingenza mina ngingabi comfortable yagcina yangenza ngicabanga izinto ezingekho right. So wena sisiwami ngagcina kungiphoqa ukuthi ngihlale phansi ngicabanga ukuthi iyiphi indlela engizoyenza ukuthi lo muntu lo ngathini ngimsuse nje once and for all ngoba wayesengihlukumeze kakhulu. Ngenxa yokuthi ke siyazi ukuthi la eSouth Africa izimpi sijwayele ukuba nazo. Savele sibizwa phesheya overseas
mesibizwa kwelinyizwe kumele siyolekelela abantu bala eSouth Africa. Okay. Siyoba i-rescue kahle nje sasiyipart of i-rescue team. Okay. Silindele noma yini ukuthi ingase iyenzeke khona la sasithunyelwe khona. Basho ukuthi naye umunye wabantu abahambayo. Oh, okay. Abayorescueisha abantu ekumele babuye beze la eMzansi. Ngase ngizama ke nami ngase ngiyithola indlela ukuthi nami ngicine ngihambile. Oh, okay. Uyona phakathi kulabantu labo abahambayo. Ngalithola ithuba hayi ke kwafika usuku lokuthi sihambe sahamba. Sithe masihamba sibafice labantu laba kanti vele abekho safe laba ekhona. Kuyaphithizela nje futhi nathi vele kuthenjwe thini ukuthi sofike si-maintain isimo senze ukuthi labantu babe protected till size sibuye nabo size nabo la. Kwaba khona isiphithiphithi ke lapho sokuthi abantu manje sefanele sibalokhu njani sibalande nje sibalande ngathini sekuphuthuma. Okay. Ngathi sekuphuthuma sekukhona nabantu bangaphandle. Ilapho ke ngabona khona ithuba lokuthi lo muntu ngamginqa lo muntu. Kuleso siphithiphithi leso sasenzeka lapho hayi ngingamginqa futhi kunganakeki futhi akekho nje uzonaka kuzobe ngazuthi mhlawumbe uyishayelwe ibona labantu laba abangale esasiyo rescueisha abantu kubona. Yo. So ngamshaya ke ngamshaya waphansi. Ngabona ukuthi hayi njengoba ngimshayile la ngimqedile and akekho uza kwethu esisebenza nabo wabona ukuthi umina engayenza leyo nto kwabe umina nje nenhliziyo yami. So wasebenza njani kwalokho wakuthola ukweneliseka ukuthi ekugcineni ngize ngiyenze lento le umuntu lo usengihlukumezeke kakhulu? Ngayithola i-closure yenzeka lento. Kodwa nakhona ngisho ukuthi i-closure yesikhashana nje. Okay. I-closure yesikhashana ngoba emva kalokho izinto ayiphindanga zahamba kahle. Esayidini lakho? Esayidini lami. Ayiphindanga izinto zahamba kahle. Asonke ke singawuthi siyazi iningi lethu siyazi ukuthi abantu umuntu uyaphila ngisho noma esengaphili. Umuntu uyabuya noma engase ume ukuthi mhlawumbe akahlalisekile kahle lapha ahleli khona mhlawumbe indlela ahamba ngayo kwangafanele ahambe ngayo. Yabo. So wamshaya wasala khona lapho? So ngamshaya wasala khona lapho. Yo. Kwabo ukuthi yena ushawa abantu abangale ngaphandle. Sasisibuya ke thina nalabo esabuya nabo. Sengisho ukuthi ke engingakhululekini kwami ngikhululekile angikaze futhi ngakhululeka since then ngoba lo muntu ubeloke ebuya emaphusheni. Bengiloke ngimbona emaphusheni mangilele bengiloke ngimbona. Uthini kahle emaphusheni? Hey ubenako ukuthi vele afike athi asambe mhlawumbe ufuna ungidonsele egodini elimnyama nami nginga-understand ukuthi ukwenzakalani uma ngilele. Yabo ngivuke sengivuke ngathi iphupho engazi ube ngiphupha. Awugezanga yini kanti? Angifuni mama angigezanga. Angizange ngize ngigeze enhloko. Okay. After leyo nto leyo ngayitshela ukuthi nje into nje sekwenzekile kwenzakalile seyidlulile lento ngoba mina kahle ngangifuna ukudila nento eyayingihlupha ingihlezi ngistress every day ngihlezi ngiyicabanga ngathi ngoba singikwenzile lokho hayi ke konke sikhamba kahle kanti angazi ukuthi
nami isazongiphendukela uzophinda buye futhi lo muntu esebuya ngamaphupho ke manje usebuya sengiyambona sengimbona abanye abantu abamboni mina kuphele ngimbonayo and kwesinye isikhathi nginokumbona nje emgaqweni nokumbona emgaqweni engibiza ukuthi ngibizele imotweni into kanjalo ngiyithole sengigijima kungazi ukuthi ngiyahlangana ngisho nasekhanda akuyona mhlawumbe imicabango yakho nje ngokuthi unembeza uyazi ukuthi wenzani iqala lento ngaqale ngayitshela ukuthi hayi imicabango yami mhlawumbe hayi ngicabanga kakhulu ngicabanga into eyingekho yabo nginawo ukuthi meyenzeka lento mhlawumbe ngihambe mhlawumbe ngithi shuye mhlawumbe ngiyobamba into ephuzwayo ngenzela ukuthi ngibone ukuthi lento le izokusuka yini emqondweni kodwa ke iyenzeke ngisho noma ngidakiwe yenzeke ngisho noma kukhona engikuphuzile okukhona emqondweni akwenzeke wesike kona ke ngoba lo muntu ungibizele ekufeni straight ngabe mhlawumbe bekuqala empilweni yakho kwenzeka ukuthi kube khona umuntu odlulayo emhlabeni ngenxa yesandla sakho noma umsebenzi obusebenza bebekhona ubuphoqeleka noma beyikhona indlela ukuthi bangadlula noma ngabe kuthiwa uqondile kangakanani ngizama ukushaka ukuthi umuntu oqala ngawo sekwadlula emhlabeni ngenxa yesandla sakho na hayi kwangeyena umuntu oqala laba abanye kwangeyena umuntu oqala laba abanye wageza ngageza laba abanye uhlulwe yini ukugeza kulo yabo nje angazi mhlawumbe amandla wabantu mhlawumbe wafani noma angazi ngizothini okay kodwa kwavele kwazenzakalela ukuthi hayi angithi hayi ngeke nje ngize ngibuyelwe lutho vele nje ushonile wasala lapho futhi uyabo ngeke nje azangilandele ngavele ngakhululeka nje emva kokuthi yenzeke leyo nto ngakhululeka ngathela igazi so wena lento le ubuyenza ngoba ngesizathu sokuthi ubese kuhlukumeze kakhulu wangabe usanako ukuthi mase ehambile ke mhlawumbe ngenzeka abuye azokuhlupha hayi angibanga nalokho emqondweni ukuthi mhlawumbe angasabuye mhlawumbe azongihlupha ngoba nje njengoba ngichaza ukuthi mina into engifocus kuyona ukuthi asuka kuphuma phela emehlweni nami ngabe ngisaphinde ngimbone uke wakubeka ekuqaleni ukuthi ube nakho ukuthi avesana asuka agagula igama lamama wakho okuzalayo phambi kwabantu and hayi ngendlela enhle okusho ukuthi uyawazi umndeni wakho wena ke ngesingawe uwazi ufikephi ngomndeni wakhe njengoba ufuna uzoconfessa today ufuna ukuconfessa kubani and umjwayele kangakanani umndeni wakhe angikwazi ngaleyo ndlela okay kodwa uma wakhe umzalayo ngiyamazi ngiyamazi uma wakhe umzalayo unomunye ukhazini wakhe abengahlali naye wayejwayele ukungixoxela nje ukuthi uhlala lapho ukhazini wakhe okay so uma wakhe lo mina kahle kahle ngifisa ukuthi okay ngiconfess kuyena ngilixoxe udaba lwami mhlawumbe ngenzeka ukuthi mhlawumbe ishintshi indlela izinto ezenzeka ngayo angazi kodwa ngifuna iclosure okay ngabe mhlawumbe inamba yami uyithathe kuphi inamba yama ngixhumane nabanye ababeyazana naye okay bebehlala ngandawonye shuthi vele bayawazi umndeni wakhe okay ngase ngibacela ukuthi bangicelele inamba yama wakhe ukuze ngizoba nayo ukuze ngizothola indlela yokuthi ngimtshele yikho ke ngizase lesinqumo sokuthi ngize la ekhaya namhlanje okay ngizomfuna ukuthi ngiconfess ukuthi ngenzani ngibone ukuthi ayikho yini indlela ehlambe engalungiseka ngayo lento le
Okay. ngoba ngiyabona nami ukuthi akukho mnandi angiphili kamnandi. Ngitshela ungihlebele kanti emasosheni mekuthi anile ejimini mekuthi anile Spani shuthi Black Life TV nayibuka. Ngifihleli mina. Niyayibuka ne? Kona iBlack Life TV ngiyayibuka. Uwedwa? Okay fine. Ngiyayibuka nje kakhulu. Ngasho ukuthi mina ngiyayibuka kakhulu. Okay. Ngingakami nayishow ngalabo abanye ngoba nabo angeke ngibakhombise ngale show ngibakhombise ukuthi hayibo khona ishow ekuthiwa iBlack Life TV njalo uyakwazi ukuthi uconfess mhlawumbe ukhiphe into ekudlayo ngaphakathi uyabona nje and usizakala. Okay. So uye wathi uyeke nge2022 ukuspana emasosheni. But angikhumbuli ngichazela isizathu esivalid ngokuthi uyeke. Uye waxoshwa or uziyekele. Kwenzekeni? Bese ngingasakhoni ukusebenza. Oh, okay. Bese ngingasakhoni ukusebenza ngenxa ya lezi zinto lezi ezenzakalayo empilweni yami. Bengithi uma mhlambe mengizongena emsebenzini kungazuthi ngizombona kungazuthi nje angijike ngiphindele emuva. So wavela wakhetha ukuyeka. Avele ngakhetha ukuthi hayi angivele ngiyeke nje. Kuba phathi uye wathini? Kuba ukuthi ngiyaresign. Okay. Kuba ukuthi ngiyayeka nje in terms of i-health izinto kanjalo. Ngabatshela ukuthi angiphilile no longer fit ukuthi ngisebenze. Yeah. Njengamanje uzoconfessa kuma. But emsebenzini njengoba uchaza ukuthi niyayibukela iBlack Life TV noma abantu obusebenzisana nabo bebeyibukela. Mangase kuyenzeka bayayibona le video le wena boom usuyachaza istory so umfowenu okade usebenza naye mhlambe mobile ngasifike kanjani kubona lento le and ngokubazi kwakho ngoba usebenzile nabo from 2012 usho kanjalo noma 13? Yes, 2013. Okay, kuya ku 2022. Mawubhekile kuzokwenzakalani? Yeah, kona kuzoba nginambithisiseke kahle. Ngoba aba-understand ngeke baze ba-understand izinto ebezenzeka kumina bebengayiboni bona bebengazi bayi-experience bona. Okay. Nje abazi ukuthi yini engangiyithwele yini engangiyicabangayo ngoba imvamisa nje ngingaxoxi futhi ukuxoxa ukuthi ngiyaxoxa ngalento le engihlukumezayo ukubona. Okay. Kwakuyinto nje iyayidla mina kuphela. Kwazi kwabo futhi kukona ukuthi mina ngithatha isinqumo sokuthi ngiyilungise ngalendlela engayilungisa ngayo ngedwa. Manje ke mangase thiwa bakhona bayangibuka kulungile nabo kodwa ngiyazi ukuthi mase kuthiwa kwakwenzeka lento ayenzeka kumina babezo actor mhlawumbe the very same way enga actor ngakhona. Okay. Yo. So uze la uzimisela ukuthatha nanoma ngabe kuthiwa isiphi isijezo ongase unikezwe sona. Khumbula abazali bethu uma bekhula kunezifo eziningi abagcina sebephathwa izona oshukela abo BP so ngingasho ukuthi ngiyazi ukuthi umzali wakhe usekhulile kakhulu manje because nibadala phela manje. Okungenzeka ukuthi mhlambe umzali wakhe lo ufuna ukuconfessa kuye unazo zona lezi zifo lezi ongathi mase kuthiwa uyazizwa lezi ndaba zivuke zime kabusha kuyena so uzimisela ukuthatha nanoma ngabe kuthiwa isiphi esinye isijezo abangase bakunikeze sona. Hey izinto ezindlela esezenzeka ngayo akusaqhubeki kahle nempilo. Njengoba ngingasaqhubeki kahle nempilo
nami ngiyayidinga into way forward engizoyithola ezokwenza ukuthi nami ngiqhubeke ngikwazi ukuphila kahle ngenza izinto zami ngendlela. Ngibone ukuthi mhlawumbe ngitshenziswa ngaluphi uhlobo mhlawumbe. Okay. Kodwa nje sengiyimisele angikwazi ukuphila kanje, angikwazi, sengiyimisele. Asike sizame umfonela simuze ukuthi ngabe mhlambe uzothini and izomphatha kanjani le ndaba le umzela nayo namhlanje. Simthinde. Before sifone bakithi lapha emakhaya ngicela ningakhohlwa ukuthi khona iBlack Life Traditional Pharmacy uKings Chaka uyachaza ngayo kane noMamelo noNhlanhla kaZondi. Mekuwukuthi nidinga ukuxhumana nathi zikhona izinamba ezilapho escreenini eninikezwe zona ukuthi ningafona nicele lokho enikudingayo. Mekuwukuthi nisekudeni bangadinga iPEP number yenu khona nizokhona ukuthi niposeleke. Asike sizame umfonela simuze ukuthi lento izomphatha kanjani. Hello. Sawona ma? Yebo sawona. Kunjani? Ngiyaphila njani wena Ntombi? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Nginesivakashi namhlanje esingivakashele ubhuti nje uthi ucela ukuthi akhulumisane nawe. Bengicela umuphi isikhathi umlaleli. TV. Yes, bengicela umuphi ma isikhathi umlaleli. Okay. Ngiyabonga. Sawubona ma. Awubona mfana. Yebo njani? Ephilile ngezwe kunini. Hayi siyaphila. Ukhuluma noSandile wakamzobe la ku Black Life TV. Owapho Sandile? uSandile waseLamonti. Yebo la. Yebo, hayi ngithi ngikuhlasele nje namhlanje ngizo confessa something. Ini something? Shuthi uwandile ingane yakho lesiyadlula emhlabeni. Impela. Ngangisebenza nayo emasoshini sukela ngonyaka wa 2013 nonyaka wa 2022. Ngithi ngizoconfess ukuthi umina oyimbangela yokushona kwengane yakho. Hawu. Wena oyimbangela? Angikuzwa uyimbangela kanjani? Wena wathala dutshuka emsebenzini kwenzakalayo? Uyimbangela ngaliphi? Kwakwenzeka wema ukuthi uma sisebenza ndawonye mhlawumbe kube khona ungaboni ngasolinye. Kanti kusho wena wadayisa umntanami ukuthi akabulawe? Ngisachaza ma. Ngisachaza. Chaza ngeke uqhamuke nembuzo ungenaka bese ulokhu uhamba kancane chaza lapho. Kahle la ma sasingaphathene kahle noWandile emsebenzini. Wayenako ukungichukuluza asho izinto engahlali kahle enhlizweni yami. Sixabane izikhathi eziningi nje kwawenzeka ukuthi singathulani. Sihlezi sixabana. Kwathi ngelunye usuku sasihambile futhi sihambile sengaphandle. Siyolanda abantu ababephakathi kwezimpi abahlala ngapha eSouth Africa. So masifika lapha ngase ngidecide ukuthi into ezongenza ukuthi
ngiphole ngibe right nasenhlizweni ukuthi ngingamboni lo muntu ngingamboni nje ukumbona kwami ukuthi vele ngiqede ngaye ngivele ngimdubule. Uthini umfana uthini akizwa ngikuzwa mina. Hey ma kunjalo ma ngiyaxolisa ukusho ukuthi kunjalo. Wengisathane wesikhohlakala indini. Manje uzongivusela lawo manxeba okungcono ngazi ukuthi umntana wami ufele empini esemsebenzini nokuthi ungitshela ukuthi wabulawa uyena. Inkinga nami angisakwazi ukuphila kahle ma uyabuya. Nanabo abaphatha emsebenzini. Sasinabo abaphatha emsebenzini. Ngabe khona abaphatha ngabi kwangani kubona. Uma uhlukunyezwa umuntu umsebenzi wawungavumelekile ukuthi ubike. Bakuthiwa ithathela umthetho thathe ma ngangivumelekile ukuthi ngibika kuyikona ukuthi babenza izinto ngendlela yabo babengayipheki kakhulu. Ukubulala umntana wami yona ndlela yakho right ngoba yabaphathi ngelizulu. No ma ngicela ukwehlisa umoya. Awushoje ukhamwana esikhathali manje uzongivusela amanxeba saphola uthike manje ngenzeni njalo. Nami ma kwakungeyona intando yami noma mhlawumbe into engavele ngayihlosa ukuthi yenzeka. Awutolanga ngokubulala umfana wami usubona ukuthi ubulala mina ke manje. Wena usubulala. Inkinga mabe ngifuna ukuzoxolisa ngoba manje nami angiphili kahle akuphileki kahle. Hayi manje futhi laba manje mina ngenzeni ungaphili kahle kwakho. Sibo wengane wemfana uyazi kodwa uthi uyayazi into yenzayo njengamanje. Sibo Yabona nje manje umphuca umuntu wayibeka iphenhla etafuleni uzongitshela ukuthi wena uphili kahle. Yabona nje ma sengiyimisele angifuni uqamba amanga. Sengiyimisele ukuthi nanoma ngabe isiphi isijeziso esiqhamukayo njengamanje ngisithathe ngisamukele ngoba manje emaphushini mengilala uyafika yonke indawo uyafika. Mina ngedwa ngimbonayo akekho umuntu ombonayo ngaphandle kwami. Manje ngithe angifone la mangi ngichazela ukuthi kahle kahle kwenzakalani ukuze nami ngizama ukuthola iclosure enhlizweni yami. Closure. Hayi solam. Uthaba besibongo wena. Ma ngiyazi ukuthi uyazi ngibuze isibongo uyazi njengoba wawazi uthatha isibhamu ukhomba umntanami umdubula umbulala ufika la ekhaya wena uzokhala inyembezi zengwenya wena uzungithumbathisa imali engathi uyangikhalisa amakhandlela kanti uzama ukugeza unembeza wakho yewukhohlakele no hayi ngixolise kakhulu ma. Kangithi ngiyezwana phela ufika nabanye abasebenzi uzazisa nawe ngithi ngiyezwana kanti uyazi ukuthi ubulawo wena sathane ndini. Mana hayi ngibulele kwamina nje amina ke ngikulindele ukuthi nanoma ngabe yini mhlambe ezesayidini lami ikwazi ukuthi mhlambe ngijezele izenzo zami ngoba manje kuyafana mangithi ngiyangapha akulungi mangithi ngiyangapha nawo amaphupho mangithi ngiyangapha nangu uyangidonsa ungidonsele ezimotweni akulungi. Akudonsibela kufake phansi kwetruck akudonsa. Hayi. Ngiyakhumbula wena. Bafika wakhuluma kahle kabi, wakhuluma kamnandi.
Anginike imali washo akhandlela ngane ayibuka kahle. Hey. Ayadot, abakadot wena thasuka dot isakhethe isibelo kho. Ngiyaxolisa ma uxolo. Khona sabakhona kwanangeke ukusize kalutho. Isintonde besasithola. Ngoba ngaxola ngoba ngithi vele ufele emsebenzini kulungileke. Sesathola leso sizothi. Wena uzofika. Kungeyona intando yami ma. Kwangingakona ukuthanda kwami. Khona indlela ongenza ngazo, okuyintando yakho. Ngifike lapha nje kwenzela wena njengamanje kufanele. Akubeke futhi. Uthaneze njengabantu TV ke manje. Ngifuna ukubuka ngani ke manje TV, buka ngami. Hayi ngoba mhlambe ma bengihlola ukuthi ngibukwe ngabo. Ngenzeni bona mina ngenze. Angazi ma mhlambe emva kwako ukuthi sengikwazisile ukuthi kwenzakalani mhlambe bese ngayithola indlela mhlambe yokuhlangana sixoxe sikhulume. What's fine? Mina ngiyazi. Yazi thuma. Akusuka mina sayengiyadumke nonke. Uhlalishe phansi. Ngitshele nale nto ngitshela yona. Ufike uzobheka emehlweni wonke. Ngitshele le nto ngitshela yona. Ngitshela mina. Okwamanje isimo sesingibeke esigabeni sokuthi ngingahlala ngisho nanawo umndeni kuwumina engiwuchazela mathupha ngokuthi kwenzakalani ngoba shuthi ukuphumula ngeze ngikuthole empilweni yami ngingakavezi iqiniso ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Ngixolise kakhulu. Angazi ngathi Mawucabanga ukuthi ngizobeka isiqingile wefana ngiyaqhola. Khohlwa. Kodwa umndeni awusaye ngawufise ngale nthuma. Azongishaya ngesigaba. Kanye umndeni wami uyazikelele. Kulungile ma ayikho inkinga. Ngiyafisa uphinde ngixhumane nawe ngikwazi ukuthi ngihambe ngemndenini. Ngikwazi ukuthi ngiyibhodle lento le ekhona la kumina ngaphakathi. Ngikwazi ukuthi ngibhodle ukuthi kahle kahle kwenzakalani, ngiphatheke kanjani. Ngifisa ngisho noma kuthiwa mhlambe nesifiso sokwenza something mhlambe ningithathe niyongibophisa kulungile. Sengizokwamukela nanoma yini ngoba ngeke ngikwazi ukuqhubeka ngiphila kanje. Ngoba umama okholwayo umama okholwayo ngizokunika ithuba kodwa hayi ukuthi sengiyaxoleka cha kodwa ngizokunika ithuba wengane ukuthi uzoyichaza. Yebo ma. Futhi ngingasebuzwa ngawo ukuthi kunganini. Ngilibone libi mawama, ngilibone libi. Ngilibone libi. Ngilibone libi. Ake ngithi shuthi sizoxhumana. Ulungile. Ulungile. Ulungile mfana. Sesizwa ngawe. Sibonga kakhulu manje isikhathi sakho. Useyofika lapha ekhaya khona ezokhona ukuthi akhulumisane nawe ubuso nobuso. Ngiyamuzwa nje ukuthi aphathekile kahle lento omtshela yona ayimchazi akekho right. Yabo ithi kutshela something. Ukuthola umuntu 9 months ungamazi. Ubuhlungu yes mayefika because umzimba uyakhinyabezeka. But immediately umbona ukuthi nangu uyaphila. Kuphela ngisho inhlungu. So mekuthi umzela umani indaba ekanje eba amthwala undodana wakhe. Angeke asaba nandaba yena ukuthi undodana yakhe iyona ekusukile emsebenzini. Yena inhlungu zizoba inkulu kakhulu kuyena ukuthi walahlekelwa yindodana ngenxa yesandla somuntu. Njengoba echaza nje manje ukuthi
bese xolile ngenxa yokuthi okay fine ulimale emsebenzini vele umsebenzi abewenza okungenzeka ukuthi mawubekulindele nanoma nini usuzozwa indaba ezibuhlungu because vele into eyenzekayo emsebenzini iwena kakhulukazi emsebenzini. But kulokhu njengoba usuphumela obala umtshela ukuthi no uye wadlula ngenxa yesandla sami kuningi I'm sure inhliziyo yakhe iyaphenduka njengamanje igayibuza ukuthi why yami indodana kanti beyenzeni le engaka ukuthi zizithole isidlule emhlabeni nqobo ngesandla somuntu mekwenze njani. So ngiyazi ukuthi kusazoba nzima kakhulu kuma ukuthi amkele akuyona nje into azovela sana suka igwinye nje sekuphilile kanjalo. Ngiyazi izoba nzima but wena-ke esayidini lakho ngenxa yokuthi usukhulumile uzizwa kanjani? Yabona siswami into edala ukuthi ngize ngizobeka ngalolu daba. Yes. Ngoba sengikhathele vele. Sifike la sengisho sengikhathele ukwenza kwezinto ngale ndlela. So nje as soon as possible. Ngifisa ukuthi as soon as possible njengoma esezwile ngalento kwazi ukuthi ngihlangane nomndeni wakhe sixoxe ngalento le. Ngiphumele nje obala ngibachazele bonke udaba ukuthi kumkanjani kahle. So ukulungele ukuthola noma ngabe kuthiwa isiphi isijezo abangase bakunikeze sona? Hayi ngingasho ukuthi singikulungele impela ukuthola nanoma isiphi isijezo. Abazosibeka phezulu kwami ngoba kona ngiya-understand ukuthi lento engisanda kuyitshela uma ngisho nomndeni ngeke uzuyithathe ngendlela e-right. Angeke sha. Ngeke uzuyithathe ngendlela e-right. Ngeke bathi basheshe ba-understand mhlawumbe. So angisanankinga manje noma kungenzakalani as long as impilo yami ekugcineni ibuyile yabile impilo le mina engifisa ukuthi kube yiyona. Hayi ngiyobe sengiphumulile-ke lapho. Okay. So endaweni zokusebenza asisebenzi nemindeni yethu kuphela, asisebenzi nomakhelwane bethu, asisebenzi futhi nabangani bethu. Kuyenzeka sisebenze nabantu esibazela khona lapho esipani kube ukuthi sihlangane ngomsebenzi. Kodwa uthola ukuthi basihlukumeza ngale ndlela leyo ukuthi uzofisa nokuresign ukuthi ucabanga ukuthi vele ungcono ngiyeke ngoba phela njalo ngiyavuka ngiya kulabantu laba abangiphatha kabuhlungu emsebenzini ungabafisi ungabacabangi nanoma bekuthiwa kunjani. So odadewethu nabafowethu abahlukumezeka emsebenzini bebe udinga umsebenzi, that's 1. 2 ingekho futhi into abangayenza ngokuthi bayahlukumezeka emsebenzini esebe reporte kwenela kuba phansi kodwa uthola ukuthi ushintsho alukho noma ngabe kuthiwa sebe reporte ngokuhlukumezeka kwabo ngaphakathi endaweni yokusebenza. Ungafisa ukuthini kulabo bantu labo? Ngingafisa ukubaxwayisa. Ngibaxwayisa ukuthi bangayithatheli inqumo ezizobaxaka ehambelezini ngoba ayikho i-action engenawo ama-consequences. Mwenza into ufanele wazi ukuthi nawe ngelinye ilanga kuyokwehlakalela lokho okwenza komunye umuntu. Ucabanga ukuthi wena ungafila kanjani mase kuthiwa wena kwenzeka kuwena. Into nje engingaba-advise ngayo ukuthi as soon as possible beyibona into e-wrong yenzeka bahambe bayosireport isimo. Yes. Bangahlali nje bacabange bona bodwa ngoba bazocabanga vele izinto ey'ngekho right. Kanti omunye vele usuke ecabanga usuke engekho esimweni vele esikahle vele. Ngibonga kakhulu ukuthi ungivakashele kulolu hlelo lolu and nanokuthi ugonyuluke nje ungathuli into ekudlayo isikhathi eside. Ngifisela inhlanhla-ke uma usuyokhulumisana kanye nomndeni wakabhuti lo
owadlula emhlabeni. Engathi nje yonke into ingahamba kahle, udlule nakahle nje kuleso sigwebo leso abawukhetha ukuthi bona bakunikeze sona. Hayi ngiyabonga kakhulu sisi wami, ngiyabonga kakhulu kwi-Black Lives TV. Ngiyabonga ukuthi nje ngikwazi ukuthi ngifike eminyangweni o-right ozokwenza ukuthi nami ngiconfesse kangconywana. Ngoba mhlawumbe kuthiwa ngenze ngenye indlela, mhlawumbe ngaba kufana ngale ndlela le. Mhlawumbe ngabe kube yinkinga. Mhlawumbe ngabe kube yinkinga kakhulu. Mbukela lapha ekhaya, ngiyazi ukuthi asisebenzi nabafowethu esizalwa nabo emsebenzini, asisebenzi nodadewethu esizalwa nabo emsebenzini. Sihlangana nabanye abantu abakhulele kwezinye indawo, abakhuliswe abanye abantu. Impilo zethu ezingafani nhlobo neze nabantu esisebenzisana nabo. Ngicela ukuthi sithandaneni bakithi emsebenzini. Singahlukumezani because asazi ukuthi umuntu uma ngabe kuthiwa uyamhlukumeza uzothatha siphi isinyathelo ngokuthi ahlukumezeke yena. So ngicela sibambaneni, sithandaneni, sisebenzisaneni kahle omunye komunye emsebenzini. Lapha emsebenzini asilo umalume, yes siyazi but siyosebenza kuphela. So akube ukuthi sifocuse emsebenzini yethu, hayi ukuhlukumezana omunye komunye. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyithanda kakhulu. Bye.